Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akulimale abantu abayisikhombisa kwingozi enyantisayo yenzeke eCape Town eCraftfontein ku-N1 ngesikhathi kugenqeka imoto encane. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibolo khona le video. Mangoqala sijoinele lekhasi wamuyelekele igama lami ngusibonga konke wakandwanda mothanda ungangibeza intatheli ka-YouTube. Ngicela usilandele ku-Instagram @zwide_me. Ishiye abantu abayisikhombisa belimele ingozi enyantisa igazi eCape Town ku-N1 eCraftfontein. Akubikwa ukuthi le monto ebihamba abantu abayisikhombisa ku-N1 eCraftfontein eCape Town iluze ibalance maqede yaphaphalaza yagenqika amahlandla ahlukahlukene. Kube sekulimala kabi abantu ababephakathi abayisikhombisa. Abezosizo oluphuthumayo netcare 911 bafike ngokukhulu ukushesha endaweni yesigameko ku-N1 khona eCraftfontein maqede basiza abantu abalimale khona kule ngozi yemonto yedwa. Kudingeke ukuba kusebenzise indlawu ukuze akhishwe obelimale ngendlela emangalisayo. Babe sebesizwa khona endaweni yesigameko kanduba baphuthunyiswe ezibhedlela ezahlukahlukene. Bafethu lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje entethelwe YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.